yini wena ngikhulume nawe into ebalekile wena ugijima uyotshela kwaMadondo Ngiyaxolisa baba. ungathi hayi kwasha kwacima lapha awunazo nimfihlo la wena Cha baba. uyazi bahle isebenza kanzima ukuthi wena ufunde ube lento fanele ube yiya wena wenzani ugijima uyotshela kwaMadondo ungenwe yini la ekhanda Ngiyaxolisa baba ukuthi nje ngivele ngangazi sefanele ngenze njani mina. ungaze ungibhedela la uyangibhedela wena uyazi wena sibahle wena inkinga yakho nje incane inkinga yakho bhekene nayo njengamanje awazi ukuthi ibhizinisi akumele umayitshela into uhambe uyifafaza wonke umuntu kumele ibe la ngaphakathi ukuthembana ebhizinisi hayi usebenzisa imizwa yakho manje uthalala wona ngani uyezwa uthalala waphinde izinto enzi uyangizwa Yebo. udaba lami nawe uhlala kithi hayi kwaMadondo Kwenze njani manje phela kade kumnandi kangaka kodwa izolo kusihla mama. Ha? Awusho. Senze msobabili. Aw. Singabantu sithando sami. Ngempela. Hey. Aw. Sengiqala ukudideka ke manje mina. Indaba. Sebenzele mina ngikhathele ngidlela amacishana nawe ngimdala ngimngaka nginezingane. Awusho ufunani? Kodwa ngenza konke okusemandleni nje sithando sami ukukhombisa ukuthi ngikuthanda kangakanani. Ngize ngakuphosta ngisho ukuphosta ku status sami wonke umuntu wabona ukuthi hayi ngempela ngiyayifela ngawe. Mina kubhala ukuthi silima la ekhanda lami. Ngithi sifuna khulliwe. Ngabona ukuthi wena ublock abantu ukuze uposte mina. Ini? Hayi ikho le nto le. Ukhulile ngamtshela. Ifoni yakhe iyabheda. Kade yaba nenkinga. Uyabona nje ungasaveza ama status. Iyabheda ifoni kakhululiwe. Akafuni ukuyishintsha. Kuyokusiza ukuthi ucacise. Okanye mina ngiyaphuma la kwena. Eish.